uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhayeni lezi, ngiyabingelela umndeni wabuNsibande nomama Nsibande, bazalwane bonke egameni lenkosi Jesu Kristu. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Selokhu ngangena ekhaya lezi, ngiyaqala nje ukuphila ubufakazi, kodwa nje kuningi uNkulunkulu asekwenzile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngiyaqala mina kade ngakholwa, ngaphenduka ngakholwa, kodwa ngiyaqala ukubona baba indlela owenza ngayo, osaluse ngayo. Noma sifastile baba, uyasikhulekela usuku nosuku ukuthi isithi singasitholi. Noma sibeke imibiko baba, uyawenza sho ukuthi uhlala. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba ngawe. Ukuvuma ukusetshenziswa uNkulunkulu ngalolu hlobo. uNkulunkulu akubusise baba kakhulu, andise ugcobo kuwena kakhulu. Siyambonga. Ngithole isimanga mina, ngibeke ngithi ngiyakholwa, kodwa kuningi baba sengufundile ngendlela ofundisa ngayo. uNkulunkulu asibusisele yona, aqhubekise lugcobo njalo. Kuningi uNkulunkulu asekwenzile impilo yami engibuka. Ngonyaka odlule ngingene ngonyaka odlule ekhayeni lezwi, kodwa kunengane nje ekade yangihlupha ngale ndlela kangakuba ayinawo ngisho 10 grade 10 grade 12, kodwa uNkulunkulu wenza isimanga, yathola umsebenzi. Yize kuwumsebenzi onja, kodwa nje athola umsebenzi, iyasebenza futhi sisebenza nje iwusizo la ekhaya. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomkhuleko baba, umkhuleko oyenzayo nemkhuleko osinika yona, usikhulekela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngoba nalapho athathwa khona engenasitifiketi nje, kodwa wathathwa wasebenza, usebenza into ebonakalayo. Kuningi-ke baba uNkulunkulu asenzele khona. Muhle uNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu, abusise kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Thanda ukubulisa kaNtsibande, umama Nsibande, nasekhaya lezwi, nasentabeni indlu kaJehova. Kuyabonelela, uzobulela uNkulunkulu amandla akhe. Sobonga kakhulu iy'mfundiso, sobonga kakhulu ubukhulu bakhe esenzele umusa ukuthi sizwe. Bona kuwumusa ukuthi uzwe izwi likaNkulunkulu nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Khona lo owayephumile nje, ngiyamxoxela ukuthi kanti kwenzekalani, cause mina ngize umehluko kuko okungikhulisile, kuko futhi okungishintshile, ukuthi ngibesekhaya lezi kulethile ithemba, kuzisile ukuthi nokukholwa ndenyukele umuntu angaphakathi. Athi hhayi indlela ekuthethwa ngayo. So ngiyabona ukuthi nehlulwa ukuthi nimamele izwi likaNkulunkulu, ngoba netori ethivini yazimamela. Athi hhayi kaloku kuzona suke zi-interesting. Kodwa-ke ndiyambulela-ke uNkulunkulu ukuthi sibonga ukuthi uNkulunkulu asisenze sifune ukuva izwi lakhe ngazikhathi zonke. Asivule iy'ndlebe zikamoya, asisenze ukuthi silangazelele izwi lakhe ngazikhathi zonke, ngoba kumusa nje ukuthi uve nje. Busakhulu ngoLwesine enkonzweni yomama lamama Nsibande beshumayela. Inhliziyo yami yathinteka kakhulu njengezwi belivulile, ethi izwi lifana nesibuko esizibuka kulo everyday. Ngoba yani ukuthi uma uyibuka esibukweni, funeka ungakhohlwa ukuthi kubukeka kanjani. Funeka kusho ukuthi sihlale ezwini likaNkulunkulu kuze lisisize sikwazi ukuphenduka, sikwazi nokulungisa, silifunde izwi likaNkulunkulu, sihlale kulo lona, ngoba liyisibane ey'nyaweni zethu. Sifane nomnenke, la umnenke uma uhamba uba nomake, usho ukuthi uhambe lana. Nathi singabantwana baNkulunkulu kumele ukuthi sibe njalo. Ngiyambonga kakhulu ufakazi engifuna ukuletha. Umntanami ebenengxaki yokumongoza, ngiye ndammamelisa umkhuleko lo ka-6 minutes. Ngiyambulela uJesu Kristu ukuthi wenzile umangaliso, uye waphila nje. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, kumele kudunyiswe. Amen.
uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba uNsibande, ngiyabingelela kumama uNsibande, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa abazalwane ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu oseseyinkosi nomsindisi empilweni yami. Nje inhliziyo yami igcwele ukumbonga. Ngayiba buhlungu ngingakwazanga ukuya ePhasikeni, kodwa ngimbonile-ke uNkulunkulu engilethile iPhasika eKatlehong kule weekend. Nje sambonga kakhulu uNkulunkulu, somndeni waKhanyeni siphakathi kwabangcwele, sayizwela uNkulunkulu ekhuluma nathi. Siyabonga nje kakhulu umama nobaba uNsibande ngokusilethela nje ubumnandi obunje. Sambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bangcwele, nje uNkulunkulu anikhulise njalo. Nje nishiye nakho ngapha eGauteng akuchazeki. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, sithi nje udumo kuyena. Siyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli Sibanze. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyanibingelela abazalwane, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngidele nje nami namhla ngithi angivele ngilethe lobo bufakazi. Bekubonga kakhulu inkonzo ePhasika. Noma ngangekho lapho kodwa ngalalela tonke ngendlela yakhona. Imfundiso lesitfolile ngangikhala, ikhanze sengikhala ngenxa yeliciniso lebelikhulunywa nababudlakude. Nakhona ngathi khanza ngekhala bazalwane, sono sitinyembeti. Nalithi inkokhelo yosono ingufa. Sono asinikani kuthula bazalwane. Asinikani kuthula uma usengakasivumi, asinikani kuthula. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ngababa umpostoli Sibanze. Ngiyabonga. Lakukhipha ngewakhe umlomo. Akusiko lokuphuma enhlitweni yakhe nasengcondweni yakhe. Siyakhula, siyaciniswa noma ngabe uyativa ukuthi uyaqeka. Uthi ungavula leli livi likhulume, le voice ikhulume, uva kubuye emathemba nalobo sowakhohliwe lithemba libuye. Utive ubuya. Ngisho noma ngawusemkhosini uthi nasuva ukuthi hayi khona uyade angiboni ukuthi ngidawukhona, ngathi sengifuna kuqala kwehluleka. Uvula umkhuleko mnakethu nawe dzadzewethu. Uvula umkhuleko ngaleso sikhathi utokuva le voice yaze yakhuluma nje. Kubuya amandla longawadi ukuthi abuyaphi. Ubuyelwa ngiko konke, indlala iphele ihambe ingaphindi ibuye kuwena. Ngiyacela bazalwane. Ngiyacela bazalwane nasicineni. Nalabaphumako bayaphuma nje, batawuphindze babuye. Lethemba lethu lelikhulu nguJehova yena yedwa. Asicineni bazalwane enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Sihlale njalo ethembeni leli nguJesu. Sibakhulekele bobabe bethu namake wethu. Ngoba ngibola basivule emehlo besibhuqe elitsakeni. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi etimpilweni tethu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu ukuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba entambama egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Baba siyathemba ukuthi nabe kahle ukubuyela eKZN. Nathi baba sisele kahle ngomusa wenkosi. Sithokozile kakhulu emphefumulweni wethu kunibona. Hayi baba awaso overwhelmed yazi kunibona. Ngijabule kakhulu ngokuba senkonzweni ngokuba semvuselelweni njengaleya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba. Lenkathi siku-day 2 kumvuselelo ku-Sunday lapha eholweni. Ngiphatha buthongo kancane. Hayi ngithi hayi akulunganga ukuthi ngiphathe buthongo, so ngiyaphebeza nje. Buphinde bubuye futhi mangicimeza baba. Ngibone nje ubona imile phambili nobabujali. Ngibone ngathi asikho eholweni.
ngathi sisakhiweni esiyindlu yokukhonzela eyinkonzo esejini emoyeni. Ngemva kwenu ihholo lapha livulekile, ngibona emoyeni, ngibona isibhakabhaka, ngibona amafu, ngibona nelanga linihlabile linikhanyisile, niyakhuluma kodwa nimemoyeni. Hayi ngiphaphame futhi ngivula amehlo ngibheke. Hayi kuphinde sibuye futhi lesithongo futhi ngibona the very same thing again. Ngibona nisesibhakabhekeni nobabujali nimile emoyeni isibhakabhakeni obabili nibheke kithi. Emva kwenu kuvulekile ngathi asikho ihholo alikho, kuvulekile kusesibhakabhakeni. Ngibona amafu, ngibona isibhakabhaka, ngibona ilanga lihlabile likhanyisile. Thina sikho eholweni, thina sise endaweni esakhiwe ngathi yindlu yokukhonzela. Yikho lokhu baba engikubonile Sunday enkonzweni. So ngathi hayi ngempela baba uNkulunkulu siseholweni laseKatlong kodwa asikho eholweni ngisezweni lakamoya ngendlela mina ngibona ngakhona. So uJesu Kristu inkosi siyabonga baba kakhulu ngakho konke, sibonga nenkonzo. Siyabonga baba sifuna impilo zethu ukuthi zifihlwe kanye noKristu ezulwini dingasifo eqala. Sibulala amalungotho enyama, siwabulele ngomaRoma 10:9. Baba sizwile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu asize senze kahle, sihambe ngokwesaba noma msibane sizwile iziyalo zakhe, izeluleko zakhe ukuthi uma singabantwana baNkulunkulu dinga sihambe ngokumesaba uNkulunkulu, sihambe sinokuthobeka konke. Hayi baba sizwile, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani anisebenze ngaleli hlobo empilweni zethu. uJesu Kristu inkosi kukhonenza ukuthi anithanda kakhulu, siyabonga. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele kubaba nangimama nabazalwane bonke egameni likaJesu Kristu inkosi. Ngilethe ufakazi la uNkulunkulu wenze umusa omangalisayo izolo kumzalwane wami omunye esikhonza naye. Begula nje kakhulu, ehlaselekile uhlangothini lwakhe. Uthi ubephethwe yikhanda, ukuhamba konke kuye engalweni kuze kuyofika phansi onyaweni. Ubehamba nje exuka engimnandi neze nje, ecela ukuthi ngibeke izandla. Kwasho ukuthi ikhala lakhe lisendleleni-ke la ngidlula khona. Ngangena kubo ngathi asingene, sangena sahlala phansi. Ngase wathi ngisize-ke mzalwane wami ngibeke isandla. Ngase ngimvulela ilokhozana ifoni, ngamlalelisa umkhuleko ngathi asilalele la. Walalela, sase silandela-ke ubaba la ethi akulandele khona ihubo abaseRoma 10:9. Sakusho kanye naye. Emva kwayiloko wathi hayibo, naku kwenzeka isimanga. Wathi ngizwa umlilo ugijima ngohlangothi lonke kusuka ekhanda kuyofika phansi onyaweni. Umlilo nje ngendlela ugijima ngayo. Waphulukiswa ngaleso sikhathi, ubesegxumela nje ethi awungibheki usungasho nje ukuthi umina loyaya. Ade ehamba kabuhlungu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu ayamangalisa. Siyabonga egameni likaJesu, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova. Ngibingelele kuwe baba, ngibingelele nakumama. Nami ngithi angizobonga amandla kaNkulunkulu, ubuhle nobukhulu angenzele bona. uNkulunkulu uzivezile athembekile empilweni yami kakhulu. Kuze kunenselelo kimi ukuthi ake ngenze kakhulu futhi ngimkhonze ngomoya nangeqiniso. Sibongile kakhulu baba imfundiso zakho. Hayi ziyasakha, ziyasiphilisa. Futhi ngibonga ukuthi zenza umuntu abe nephoyisa langaphakathi. Nanoma ngabe ukuphi, noma ngaba kabona, akubi lula futhi akuyoba lula nokwenza isono. uNkulunkulu ungenzela umusa kule nsuku. Benginemoto eyodwa manje bengiba nenkinga nabantwana nabafuna ukuhamba nami ngiye emsebenzini. uNkulunkulu wangibusisa ngemoto. Ngibona nje nokwenzeka kwezinto. uNkulunkulu uyangibusisa kakhulu. Kanti futhi besihlala sizwa ukuthi abantu siyanikela emabandleni amanye, kanti lapho uNkulunkulu, inhliziyo kaNkulunkulu ayikho lapho, akekho uNkulunkulu lapho. Sinikele kodwa ibusiso singaziboni, kodwa masinikele endlini kaNkulunkulu, hawu cha, kuyabonakala umusa uNkulunkulu asenzela wona. Siyabonga ukuthi manje nakithi kuyacaca ukuthi sisendlini kaNkulunkulu. Iminikelo ingena straight direct iya koNkulunkulu.
Sibongile baba, uNkulunkulu akakwandisele, akubusise. Yazi ngiphoxeke kakhulu naseGoli bengifisile ukufika ngoba yindawo eseduzane engconywana noma ingekho eduze kakhulu, kodwa ngomusa wakhe kuzokwenzeka ngelinye ilanga. Nami ngiyafisa ukuthi-ke ngibone umama nobaba ubuso nobuso, kodwa ngiyakholwa ngokusizwa inkosi kuzoyenzeka. Nkosi yami ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nasemini ngiyabingelela ubaba umpostoli Nsibande noma umpostoli Nsibande kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thanda ukubonga uNkulunkulu ngenkonzo akasenzele yona eKatlehong. Sibuka umusa kaNkulunkulu ekhuluma ney'mpilo zethu. Ngayibuka le ndaba yokuthi ubaba umpostoli uhlala ethi uyimbongo legitshelwe. Kube khona isikhathi lapho ngibona khona yabona-ke la usefikile omdala wey'nsuku omgibelayo semgibele. Yazi wakhuluma kwajula kwajula, kodwa wabona la sek-interpreta umoya ongcwele, akazikhulumeli yena kodwa ugitshelwe. Ngambuka uNkulunkulu mangalisayo. Hey bazalwane, izwi lenkosi lijulile izwi lenkosi, kodwa uye wasithululela izwi nokujula kwalo eKatlehong. Siyamdumisa uNkulunkulu ngemvuselelo yaseKatlehong nakade besihlelela bona nabafundisi. Siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane bonke baseSoweto, bazalwane eBrantshini. Yazi ngiyathoba kakhulu, bawuthobisile umoya wami. Ngibuka uthando nokuzwana nokulekelelana ezintweni zonke besebenza benza izwi elikuzenze lithi babehlepula isinkwa bendawonye benza izinto zonke babelana. Ngikubukile lokho eBrantshini yaseSoweto kubazalwane, ngambuka uNkulunkulu. Bazalwane, siyabonga kakhulu uNkulunkulu, nje anibusise, qhubeke njalo nimenzele okuhle uNkulunkulu. Nami ngithanda ukudlulisa-ke ufakazi. Izolo mangabe ngisuka endlini ngithi ngemsebenzini emithingini ngabo 7 nje-ke sengiyama erobotini, liyi-4-way stop sign, irobot lakho ni-4-way. So mangisamile ngilenithi livule irobot, malivula-ke as usual liba ready, ngiyadlula. Ngibone nje umntwana esephambi kwebonnet ukuthi kanjani angimazi, asimazi nathi ubeqhamukephi ngoba bekukliye indawo yonke, kungenamntwana kungenamoto, engathi mhlambi zonke imoto bezimile erobotini. Lo mntwana wavelwa ngambona esela kwibonnet egijima, ngibone ngeenyawo nje ukuthi ngicishe nganqamla iy'nyawo. Ukube ngeke ngabhreka mhlambe bengizobhrekela phezu kwakhe, ngimhlifize ikhanda ngazi, kodwa nje ngibone ngeenyawo nje mina sezila kwikota yebonnet ejampa, engamazanga ukuthi uqhamukephi. Namanje sisabuzana nosisebenzisana naye ukuthi le ngane ngoba bekukliye iqhamukephi. Sesiyacabanga ukuthi mhlambe yehliswe ngezinye imoto yavele yajampa ingabhekanga ukuthi selivalile irobot. Ngambonga uNkulunkulu bazantu akavumanga ukuba igama lakhe alihlazeke ngenxa yami, kodwa wama waveza irobot lasezulwini, waphepha umntwana nami angangashayise izimoto. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mama nobaba ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova. Kuyabonelela baba, ngiyacela ukundlulisa ubufakazi bokuthi ngenkathi sisemkhosini waka 10 days baba, osukwini lesi-8 uNkulunkulu wangenzela isimanga, ngathola umsebenzi phezu kwabo bonke abantu esasinabo lapho. Kwaqashwa mina, ngikhuluma nje omusha kimi, omusha kuleso sitolo yimina ngedwa ngaphakathi. Ngakho ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngakho konke akwenzile nangey'fundiso. Ngiphinde ngibonge futhi baba, ngimbonga uNkulunkulu ngey'fundiso nangokuthi ney'ngane kumele zikhuleke, abaseRoma 10:9. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi abantwana kule themu yokuqala baphumelele ngendlela eyisimanga, ngoba lo omncane uyathanda ukuthi ukuhlupha avilaphe ukwenza umsebenzi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ama-level aphume ngawo ze wathola nesitayi esikoleni. Ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke akwenzayo
ekhaya lami, emzini wami, futhi ngiyamthemba uNkulunkulu. Kuko konke esikucelayo uyakuzwa futhi uyakwazi, usazosenzela. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ngawe Baba, nangey'mfundiso zakho, nokuthi ushumayela into esezwini. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu, kakhulu. Ngibonge nje Baba nokuthi ukusibekezelela kwakho nangakho konke uNkulunkulu akubizele kukho kuyikho Baba, sinokuthula. Usuku nosuku siyandlula, usuku nosuku uNkulunkulu uyasiphephisa. Ngimbonga uNkulunkulu kakhulu Baba, kakhulu ngiyambonga. Ngingaphezi, ngiyabonga nokuthi Baba usifundise indlela yokuhamba nokuma kuNkulunkulu, nokuthi siqonde ukuthi ushumayela into esezwini. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Abomphostoli, ngicela ukubonga Baba umkhuleko ongiphe wona. Kumanje nje ngiyambuka uNkulunkulu, ngiyazibuza kwamina ngididekile ukuthi qhubeke ngiye kudokotela ukolikhipha izinyo noma ngime, ngoba nje senginedeba bangalandela, ngakhuleka ngilalele, ngilandela abaseRoma emva kwakho Baba. Hayi, ngavele ngaphila. Hayi, mina ngazi Nkosi uJesu. Manje senginalokhu ukusaba nje abomphostoli bokuthi ngizolisukela futhi manje selithule kahle kangaka. Angazi nje nami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Sengibusiswe intshumayelo kakhulu ebikade ishunyelwa ubaba umfundisi uMthembu. Nkosi yami. Hawu Nkosi. Sengizilahlile nami ngakhuleka, ngathi Nkosi, ngicela nami uziveze ngami Nkosi uJesu. Nkosi yami, ngazibona ngifana newesifazane oyisoni owayenegama elingalungile endaweni, kodwa uNkulunkulu waziveza ngaye ukuthi uNkulunkulu owenzela umusa, noma ngabe umuntu usedeleleke kangakanani, useyisoni kangakanani, kodwa uNkulunkulu akamshiyi ophendukayo noma ethembayo. Nkosi yami, ngiyabonga ukuba sekhaya lezwi. Ngicela uNkulunkulu engisize empilweni yami, ebe nami. Angazi ngingathini. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi phezu kwempilo yami. Amen. uJesu Kristu inkosi. Mandibulise kubaba uTsibande nakumama uTsibande ngelihle igama lenkosi. Amen. Ekhaya lezwi, abazalwane, ngelihle igama lenkosi nguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndicela ukuzisa ufakazi Baba. Ndiyabulela kakhulu qala nje ngemfundiso esizifumanayo apha ekhaya lezwi. Siyasakha, siyafundiswa ebesingakwazi sitsho sakwazi. Ngiyabonga kakhulu ke mna ke Baba uNtsibande ngane, ngoba nyhani enyanisweni umntu bekunzima kuye, kumnyama. Ndisamcela kanjalo kuNkulunkulu ukuthi makayivule ingqondo yam, andivule amehlo ndibone ekulungele yena ukuthi mandikwenze. Andiphe naloo mandla okokuba ndihlale ezinyaweni zakhe ngelihle igama lenkosi. Amen. Ndicela uzisa ufakazi bam bangomvulo ngale date besiqala ngayo umkhosi ka-3 days. Ndiye ndahlaselwa kakhulu nguSathana ngentloko xa kuphaa leyithi ndafumanisa into yoba ufuna ndidrophe out kulo mkhosi ndingabi saqhubeleka nawo. Kepha uJehova ephilile, elungile, ndiye ndathandaza abaseRoma, ndabavula, ndalandela emva kwababa uNtsibande, ndabe sendithandaza, ndamane ndilila kunzima, ndathandaza ndimane ndithandaza Jehova.
Ngathi ndilala nje wabe seyisusile intloko kum ibindiphethe ngamandla. Ndiyawabulela amandla kaNkulunkulu. Ngelihle igama lenkosi, amen. Ndithi uJesu Kristu yinkosi. Ne-BP eyayifunyenwe kum ngoNovemba kunyaka ophelile, ndayingenela umkhosi ka-21 days, yaphuma yaphela ndingawadlanga naloo mapilisi. Zange ndiwaqale nowaqala, kodwa aphe yaphela loo BP leyo kude kube ngoku. Ndiyambulela kakhulu uJehova. Ndithi uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. Amen.